Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibheke lo mbuzo abasiphiwe wona la kuthiwe asithole i-mean, i-median kanye ne-mode kuzo lezi namba ezingezansi abasiphe zona. Awuthi nje bangisekele noma ngidwebele phansi kwamina eqala. Khumbula ukuthi ke kwi-video yethu edlulile besikade nje sizifundisile noma sizizwisile kancenyana nje ukuthi i-mean, i-median kanye ne-mode kuqonda ukuthini nanokuthi kutholakala kanjani. Kulula nje kakhulu. Khumbula ukuthi mean ngesinye isikhathi bangathi arithmetic mean ngakho ungazi uyitshethi mhlawumbe sekuyinento eneyindida nje cha kuleka. Khumbula ukuthi mean ngithe uyithola kanjani uyabona nje bese ngiqalile vele ukwenzela. I-mean yethu sithola ngokuthi sihlanganise zonke inombolo lezi siziphiwe njengoba ubona sengizifakile la. Bese uyabala ukuthi zingaki lezo nombolo uthathe lo mphumela udivide ngawo. Ngakho sengifake u8 mina lapha ya ngoba ngibonile ukuthi zingaki inombolo zu28 asibale lawo singenza indida. Sino 28 nase 23 plus 29 plus 20 plus 32 plus 23 plus 21 plus 33 plus 25. Sithola 206. 206. Sithola 206 divided by 8. Divided by 8. Sithola 25.75. Asibhala umphumela wethu la 25.75. Ngakho nje kalula singathi sigoqa lapho indaba yethu yemean ukuthi i-mean yethu 25.75. Kuthiwa sithole futhi i-median. Khumbula ukuthi i-median itholakala kanjani? Kalula nje kamnandi. I-median ngithe kwenzekalani? I-median uyazibhekisisa kahle inombolo zakho ziphiwe uyabona sengenzani? Uyazibhekisisa inombolo zakho ziphiwe uthathe encane uqale ngayo usuyayiqoqa manje inamba oziphiwe. Uqala uthathe inombolo encane oyiphiwe uzibhale uziyofinyelela kwenkulu oyiphiwe ugcine ngayo. Asenze sobabili 25 29 kuba 32 sizogcina ngenkulu u33. Uba sesuzibhale kanjena ke inombolo zakho usuyabheka ukuthi phakathi nendawo singanqamula noma yiphi esingadwebela ngayo phakathi nendawo yiphi inombolo ephakathi nendawo. Uyabona la ukuthi kuzoba khona okuthizana okuzokwenzeka ngoba uyabona ukuthi na nguphakathi nendawo sithi ukudwebela kodwa ke nalo uphakathi nendawo ngoba uyabona sinenombolo ezu8 uyazi ukuthi phakathi nendawo sibe sinqamula lapha ku4 kodwa ke sinenombolo ezimbili eziphakathi nendawo. Uma ukuthi mhlawumbe besino27 uyabona ukuthi besophuma kalula nenombolo eyodwa ncese bezu7 inamba besophuma kalula nenombolo eyodwa kodwa la sinezu20 ncese sinezu80 usho ukuthi sinenombolo embili ephakathi nendawo. Uyabona ukuthi phakathi kwa23 no25 na kanjani siyazi ukuthi fanele ngabe khona u24. Ngakho singayigoqa ngokuthi i-median yethu ingu24 kalula kamnandi. Yini nishoda ngayo? Ngiyagcizelela nje lapha ya ukusho ukuthi mean yethu uyabona u-middle okuphakathi nendawo. Asibona ukuthi ke i-mode sisakhumbula na ukuthi ngithe i-mode itholakala kanjani? I-mode ngithe itholakala kanjani? I-mode ngithe itholakala ncase singazidlulele ngoba asilenza ngiphutha sibale kahle impela. Sibale kahle impela. Uyabona?